UNokulunga Mashabane obeneminyaka engama-32 ubudala ubesebenza njengomunye wabaphathi kumasipala wakwaDukuza, kanti utholakale ngoLwesihlanu eshonile emotweni yakhe eceleni komgwaqo eZinkwazi, ogwini olusenyakatho yeKwaZulu-Natal. Ubenamanxeba okudutshulwa. Siphatheke kabuhlungu kakhulu ngokuhamba kadadewethu, silimele. Udadewethu ebeyi-breadwinner kahle kahle la ekhaya, ebenza konke ebefanele kwenze njengentombazane. Umndeni wakhe uthi ubengesiye umuntu onodlame. Ngokumazi kwethu asimazi umuntu onodlame, asimazi futhi umuntu onezitha. Bekuwumntwana nje opholile, othanda imfundo kakhulu, ethanda umsebenzi wakhe ngoba nathi njengomndeni besigcina isikhathi sakhe singasitholi. Athi ngikhohliwe ukubuyela kunina ingoba bengisenza umsebenzi wasemsebenzini. Umasipala wakwaDukuza uthi likhulu igebe elivulekile ngokudlula emhlabeni kukaNokulunga. The void is not going to be filled anytime soon in terms of the ability that she was showing in terms of how she conducted herself, how she performed his work. UNokulunga ushiye emhlabeni izingane zakhe ezintathu kanti-ke amaphoyisa awakabophi muntu ngalesi sigameko. Umasipala uthi uzoba nenkonzo yesikhumbuzo sakhe kusasa.